kule viki leli ngizodedela isingile Yes. kodwa angifuni isikhulume kakhulu ngayo ngoba angandile kakhulu ngokukhuluma into yokukhuluma nabantu ba yes ngizodedela isingile then ngomhla ka5 sibe siperform okokuqala nqa Yeah. Sanibonani nginibingelele nginamukele le channel Masweti Mina Production ubingelelayo umxolisi ngona kadlo maphansi le enkandla mangabe ke uyaqala ukufika ngicela ukuthi ngile qiniseko sokuthi ucofa subscribe maqoqo bale video ushawu like bese ke uyakomenta kulolu daba lwanamhlanje nganza kwethu nalo udaba nazi indaba ezimnandi ezilethwa uGatsheni umfakadlomvu igagu laphansi le obhongolo uthi nje uGatsheni kulo leli viki ke esikulona njengamanje ukushuthi ke iviki lokuqala kuka October uzodedela isingle track akade nje izoshisa izikhotha kodwa imininingwane ephelele uthi ke ima azoyiletha kulo leli viki kodwa nje lothi liphela lona uyobeke seyidedelile isingle track mina ke ngokubona kwami ngicabanga ukuthi ke lo ngoma ingoma mhlambe ezophuma ke kuwo leli hlanu esiya kuwona ala ku-October okuzothi ke mhla ka5 ku-October 2024 emcimbini ke iGatsheni Music Festival bese ke edlala ukuqala leyo ngoma yakhe nganza kwethu angazi noma yilona na ithuba lokuthi ke uGatsheni aphinde futhi ahlabe adle kahle kuwo lonyaka njengoba ke esedle kaningi kangaka isikhathi esiningi ke bekwenzeka ukuthi ukuthola ukuthi uGatsheni mayikhiphile ngoDecember abantu ingoma yakhe bazoyithanda ngendlela ukuthi baze bafise singathi bekungcono ukuthiwa mhlambe ke ukhiphe kusase early khona bezokwazi ukuthi bamfake nako top 10 yoKhozi FM nakho ke kulokhu ke ingoma yakhe usethi ke manje cha ngizokhipha nje isingili libe yinye mangabe kuqala iviki lika October bese ke ngidlala mhla ka5 October ngabe ke yilona nayo ithuba lakhe lelo ukuthi ke naye azibone sengenile kule top 10 yoKhozi FM ngoba ke uGatsheni siyamasonke ukuthi ke akawabheki ama hit songs nganza kwethu ngizokulethela iupdate mangabe ke seliphumile usuku olu exact mayelana ke nokuphuma kwale ngoma ngiyabonga.